ngaze ngathini nje uHector Peterson mangasevuka emathuneni ebona ukuthi imfundo isimahhala eNingizimu Afrika. Ngaze ngathini ngoba kunabantu ade sihlupheka nabo besifisela okuhle basheshe bashona izinto zingakahlangani. Manje siyazibuza ngaze bengathini nje mabengase bevuka emathuneni bebona ukuthi impilo kayisafani nayizolo ngoba injalo impumelelo kwesinye isikhathi ithatha isikhathi eside kakhulu ukufika ifika kambi singasaphelele kungabe kusajabuleka ngendlela efanele ngoba abantu esihlupheke nabo kabasekho ngoba kubalekile ukujabula nabantu ohlupheke kanye nabo. Ngaze bengathini nje mabengase bevuke emathuneni kusho omunye umfanyana okwadlwe nguluma wakho ukuze kuzalwe yena uthi ubengazi nje ukuthi ingane ekhule ngaphandle kwendoda iyakwazi nayo ukukhula ube indoda. Uthi ngaze ngathini nje uyise mayengasebone ukuthi iphutha lakhe la eNingizimu Afrika futhi seliyahlonishwa seliyathandwa. Ngaze ngathini kusho omunye uthi yena ukugcina nje ukubona into enamasondo egcekeni kubo wagcina ngenqola ayeqhuba ngayo uma wakhe mayimhambisa esibhedlela ngaphambi kokuba ashone. Uthi ngaze ngathini nje uma wakhe mayengasevuka emathuneni ebona nje ukuthi uNkulunkulu usembusise ngemoto. Ngaze ngathini uthi omunye nje uma wakhe yena wazo washona esebenza emaplazini nakhona nje bulawo imali ukuthi akanayo imali yokuphuthuma kadokotela. Ngaze ngathini mayengasevuka emathuneni ebona ukuthi ingane yakhe isudokotela ngoba injalo impumelelo ifana nezintombi zasemandulo obuzishela isikhathi eside ezingaqomi kodwa mawubekezela kugcine kulungile. Ngaze ngathini ngoba abanye bafunde imali yempesheni yogogo baze bashona nje ogogo izinto zingakahlangani bengakathweswa neziqu bathi nabo bebengazi ukuthi imali yempesheni iyakwazi ukukhipha i-degree. Ngaze ngathini omunye wakhipha iziqu zakhe wayigaxa ethuneni likama wakhe uthi uyafisa nje ukuthi mayevuka ebona ukuthi wazala isifundiswa. Ngaze ngathini ngoba kunjalo empilweni sonke empilweni sinabantu abashiya izinto zingakahlangani manje sifisa ngisho ukubagubha sibakhombisa ukuthi izinto kazisafani nayizolo. Ngaze ngathini ngoba sonke empilweni kasikho la sifisa ukuba khona ngokwempilo kodwa kasiye ukuzama. Ngaze ngathini nje uChrizani mayengasevuke ebona ukuthi abaholi bethu bamanje sebezinothisa bona izwe lilambile. Ngaze ngathini mayengasebona ukuthi sibathuma umhlaba sekuqhumba amaphakethe abo nomhlaba singakawutholi. Ngaze ngathini nje uphuza ushukela mayengasevuke ebona ukuthi uMaskandi usuthandwa kangaka emhlabeni usungacishe nje uhlukanisa unyaka. Ngaze ngathini yengathini uma ebona nje